Angiphinde ngibingelele baba mfundisi, baba Mshumayeli Gatsheni, usho ufuna sibuye emoyeni indlela esiphatheke kahle ngayo. Angibongele obaba abashumayeli ngezipho eqhamuka kubantwana basemoyeni. Ngiyazi aniphi thina nephushela esikhuluma ngayo. Amen. Ma ubona abantu bekuthanda, fawudlulise lelo thando, ngoba nembongolo yalenza iphutha iyongena eJerusalem, ihamba kokhaphethi ababovu, yezwa abantu bethu uzana imikhosi yesabeka. Esithi kanti ngimkhulu kangaka, tokuqala ngihamba ku-red carpet futhi abantu bathi uyesabeka. Kanti abantu abasho kuyo, basho lo oyithwele. Amen. Ibona ngoba ingasamthwele ukuthi hayi angiyena osabekayo ngena ozana imikhosi. Sebethi abantu ayisuke. Siyazi bantwana bonyazi ukuthi lokho nikwenza ngoba sikhuluma ngoNkulunkulu wena enimthandayo. Amen. Mhla wasuka ngeke sikuthole. Ingakho konke lokhu kungenxa yegama lakhe. Amen. Ingakho sithi sifuna ukuhleze sithobekile, sazi lokhu akuqondene kahle nathi, kodwa kusegameni loNkulunkulu esemthwele unyazi lwezulu. Mhlasa ngakhuluma ngala, akekho umuntu wasemoyeni oyongipha amathawula amahlangako. Ode hey lo Mshumayeli sayikhuluma indaba yonyazi. Into ekhona nebalekile emhlabeni thina amaNazaretha asebuhleni unyazi. Siyabonga kakhulu, sithi uNkulunkulu omhlose ebuhleni anibusise, anenze lokuhle. Siyabonga nesubregion yase Johannesburg, Israel ngisho ukuthi izofunda ukuthi mayithi asibuye kusho ukuthi iPanoyi. Siyabonga, inkosi inibusise.